Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iRadio Inkeza. Lami igama ngumfezela uthuthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Uma uthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, kubanje umoya ngomculo amaskandi uSakhiseni uSikhevane Mseleki oxine ukugula esesibhedlela. Ngokusho kaNelisano Ndlemnyama Mseleki ongumholi wofisha abakhulu, umnewabo wamukele esibhedlela ngoLwesithathu ngesonto ledlule ebanjwe umkhuhlananyana nje. Uchaza ukuthi bekathi nje into encane abona sekuhamba isikhathi nezinsuku, bacela bambeke emkhulekweni aphole ngokukhulu ukushesha abuye. Kuchaza uNelisano ekhasini lika-Facebook uSikhevane ekhasini ofisha abakhulu. uSikhevane yinsizwa yaqala ukwaziwa emculweni isagedela umzala wayo ongasekho emhlabeni uMgqumeni ibhovu likaDikadika owakakhumala. Emuva kokudlula emhlabeni kwaMgqumeni, uSikhevane ubese ehola elinye iqembu likamzala wakhe oGezo futhi abuye acula ibhesi kulona kubafana bakaMgqumeni nakuMagcokama. Emuva kokushiya kwaKhangelani, uDSD Mhlongo nomthetho wakhe la ngekholeni amagcokama, uSikhevane usale nomfowabo uNdlemnyama kubafana bakaMgqumeni bahola inqwaba emkomelo kuma-SATMA Award futhi bahlabana ngama-gold disc nge-albhamu eyayithi 626. Babuye bayonandisa eSt Chelsea naseRussia lapho bashiya khona izithameli zihalela impinda. Abagcinanga lapho, babuye baqopha ngokuhlanganyela nomculo ekwaito ongasekho emhlabeni uMampintsha, uPhuze Khemisi, umrapper uFifi Cooper kanjalo nabanye futhi abaningi. Abagcinanga lapho uSikhevane noNelisano babenohlelo olukhuluma ngempilo yabo yangempela olukhonjiswa kuMzansi Magic osihloko sithi-ke Kings of Maskandi. Kulo nyaka abaculi bamemezela ukuthi-ke sebawushiya amaqembu kaMgqumeni ngoba amadodana akhe asakhule ngokwanele maqede bazibiza ngeqembu ofishi abakhulu. Wey'ngane zakwethu, zinjalo izindaba ezihamba phambili la sithinta khona ukugula komculo kamaskandi laphana-ke iqembu labafana bakaMgqumeni. Engathi insizwe ngalulama ngokukhulu okuphuthumayo njengoba kubalulekile ukuthi-ke ingene esibhedlela kuyinto encane, kodwa-ke sokubuye kuhambe isikhathi ingaphumi esibhedlela. Sengalunkulu angahambela kubona insizwe ilulame ngokukhulu okuphuthuma iphume ibuye izonandisa endimeni emculweni kamaskandi. Ngane kwethu, nisiphathe kahle, nibe nosuku lomnandi. Ngila sponsor ngiphuma nje na ngithembisa kodwa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwi-video elandelayo. Nibe nosuku lomnandi, ngithanda khona.